While sibhizi nendaba yoNyazi kanye neSilo, sizama ukucacisela nokuhlukanisela abantu ama powers oNyazi compared to ama powers eSilo. Besicela ukuthi abasondelene noPhakela umthakathi umfoka Ndabandaba ke bamtshela ukuthi izinsizwa zaseGoli ziyakhala ngaye, zithi uzama ukuzikhova, uzama ukuzikhova, ukuzenza imkhovu yakhe. Zithi akasapheli, useyiphela endlebeni ulode efuna ukuyifaka kulento yakhe obunsizwa ntontoni. Zithi insizwa ngeke zenziwe uPhakela umthakathi zona izinsizwa, ngoba zizinsizwa before uPhakela umthakathi. Futhi zithe ezinye zazo ukuthi aziphaphi, kodwa kahle kahle zizinsizwa ngaphezulu kwaPhakela umthakathi. Zithi insizwa ngiyibuzela ukuthi uPhakela umthakathi ukusiphi isikhundla, ukuyiphi position eyinsizweni iphelele, ngoba nokusasikhundlanyana ayenako laphana kwela kubo kwaMandlakazi waphucwa kona, wademothwa, akaseyena umdidiyeli webutho lakwaMandlakazi. Zithi ke insizwa noma kuthiwa ubeyilo, ubesayilo lelo butho lakwaMandlakazi, pho zingenaphi zona ngoba azizona ezakwaMandlakazi? Lisho njalo ibandla, lithi uPhakela umthakathi uze ahambe lilawula yonke indawo nje. Zingenaphi insizwa ekungezona ezakwaMandlakazi uma uPhakela umthakathi ewumdidiyeli webutho lakwaMandlakazi? Zithi insizwa zingenaphi pho zona lapho? Uma ngabe uPhakela umthakathi ezibiza ngomholi, zithi insizwa zifuna ukwazi ukuthi uwumholi sibizwa ngani isikhundla sakhe, ngoba phela sonke isikhundla sokuhola sinegama, sine title. Umbuzo uthi uze ube yileader nje uzibize ngomholi ezinsizweni, sibizwa ngani esakhe isikhundla, ngoba awuyena umdidiyeli wezinsizwa zikaZulu isizwe sonke, awuyena futhi induna yeyinsizwa, futhi awulona ngisho isekela lomdidiyeli noma lenduna yeyinsizwa uZulu wonke ehlangene. Zithi insizwa ngoba ukhona umdidiyeli wamabutho kwaZulu, zikhona izinduna zezinsizwa, igodi ngezigodi, indawo ngeindawo, ukhona uPrime Minister, undunankulu okuyena owengamele izinduna zezinsizwa kanye nabadidiyeli bamabutho. Akhona amakhosi ekuyiwona aphethe zonke izakhamizi zakwaZulu. Zithi ke insizwa ngiyibuzela ukuthi wena mfoka Ndabandaba lithini, sithini isikhundla sakho kuzo zonke lezi ikhundla zabaholi ezibalekayo kwaZulu? Kuthiwa wena sithini esakhe isikhundla, nanokuthi wasinikwa ubani, nini, kuphi? Ngoba isikhundla owawukade uthi unaso kwaMandlakazi wadimothwa kuso, wasuswa ekubeni umdidiyeli webutho kwaMandlakazi. EGoli ke izinsizwa zithi ziyakhathala manje uwena, zithi usuyisimbelambela, usuliphela endlebeni. Sizwile-ke ukuthi uplane nokuyibribe iy'nsizwa zaseGoli, uyithembise ukuthi uzocaphuna laphana emgodlagodleni wakho owakhelwe uRamaphosa, ebese uthengela iy'nsizwa iy'nkomo uyihlabise. Sikuzwile lokho ukuthi uplane ukuhlabisa iy'nsizwa, uyibribe ngenyama yey'nkomo oyithenge ngemali oyicaphune laphana emasendeni kaRamaphosa. Zithi-ke iy'nsizwa mfoka Ndabandaba, iy'nsizwa zona zihlangene nokuxosha ama-illegal foreigners. nokuqeda ubugebengu zilekelela uhulumeni eSouth Africa azihlangene ngeagenda yakho oyibiza ngokuthi wena manje umholi weyinsizwa. Zithi izinsizwa azikwazi wena ukuthi uzihola ngasiphi isikhundla futhi uzihola nje uzibhekisaphi, ngoba izinsizwa mayihola amabutho, induna mayihola izinsizwa nabadidiyeli behola amabutho, zisuke basuke bewabhekise emakhosini, amakhosi ewabhekise esilweni. Zithi azikwazi wena izinsizwa ebuholini beyinsizwa, kodwa ziyakuhlonipha ngoba phela ungenye yezinsizwa ebuthweni, kodwa azikwazi wena njengomholi. Zithi izinsizwa zikwazi njengensizwa enye. Bengithi nje angidlulise lo myalezo kuwe mfoka Ndabandaba ukuthi engathi izinsizwa usuthanda ukuzima la, ya engathi usuthanda ukuzima la nalento yokuthi uyithembisa igoli lonke insizwa koKatlehong ukuthi wena uzoyihlabisa uyithengele inyama, uyithengele inkomo, uyihlabise ngenhloso yokuyijoyinisa kulento yakho oyibiza ngobunsizwa ntontoni, ukuze izinsizwa zizwe ngawe, zibe imikhovu yakho, zibe zincela mthondo zakho. Zithi izinsizwa ziyakhathala yilonto, aziyingeni lonto yakho. Kusho ibandla leli engikwaziyo mina ukuxhumana nalo. Alisho lonke ibandla ngoba angikwazi ukuxhumana nalo lonke, kodwa leli engikwaziyo ukuxhumana nalo ibandla liyakhala ngawe mfoka Ndabandaba. Angazi-ke mfowethu, awuyibheke leyo ndaba leyo, awuyibheke leyo nto leyo mfoka Ndabandaba, ukuthi lezi insizwa osuplana ukuyikhova wena uthi uzoyihlabisa nezinkomo ngoba ufuna zibe ngaphansi kwakho, zijoyine lento yakho yobunsizwa nobunsizwa esingayazi nayo ukuthi isho ukuthini futhi ibhekephi, ngoba phela wena asikuboni uyinsizwa eyazi ngobunsizwa nje bonke kuphelele, asikuboni wazi ngobunsizwa, sikubona nje uyinsizwa eziphaphelayo nje ehlezi iqimbile iphaphela izwe lonke. Okunye kuhle okwenzayo, okunye kuyayibhedela nje, uyabo. Okunye okukhulumayo kuhle, okuningi okukhulumayo okunye kuyayibhedela nje. Sikubona nje uyinsizwa enjalo nje enokubheda nobuhle futhi njengezinsizwa zonke. So izinsizwa ke zithi ziyakhathala nguwe mfoka Ndabandaba, engathi sewuzima la kakhulu. Zithi usuyisimbela mbela, usuyiphela endlebeni phecelezi, usuyisicefe ezinsizweni. Zisho njalo ke insizwa. Thank you. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangu Max Makhanya senda i-message to Phakela Umthakathi. Lately uMax Makhanya uhlezi akhuluma ngaPhakela Umthakathi after njena kuvakale kokuthi uPhakela Umthakathi uthethe i-bribe ku-Ramaphosa 3 million. Hayi bandla, uMax Makhanya is always coming for uPhakela, saying ukuthi bantu baseJozi bakhathele nguye, bathi nje bakhathele akayele kubafostela, afune bafaka kule nto yakhe yensizwa nebunsizwa, akaphume nje kubo. Uthi bathi bakhathele nguye and uhlezi asho uMax Makhanya ukuthi uPhakela Umthakathi ufuna ukuthi kube ngazuthi le nto ye-March and March iqalwe nguye, nangokuthi ufuna kuthatha labantu abafake ngala kule program yakhe insizwa nebunsizwa. Uyasho nje ukuthi uyahlanya uPhakela. Cala abekungathi uMax Makhanya bekam-understand, amvisisa kuPhakela Umthakathi, but lately ayibandla uvele waba i-flip flop uMax Makhanya, wamjikela kuPhakela Umthakathi. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.